Ureya papa. Ya jaza nje kamnandi. Basi ngabe zina manje. Baba. Hey, kwamba kanti. Ya, lalela phela. Nayi into ebalulekile fanele. Hayi. Ayithatha. Ho. Kanti kunjani nangakini? Hawu, wayithatha. Mfethu lalela. Mangathola nje isim card ngendlela une information eningi. Usho njalo. Ba! Yabonga mfowethu. Ya bafu. Manje ifoni le. Ifoni utheyo noma ungathola isim card ine information yakhe enzima kabi. Hayi usidomi. Ake nikahleni bafethu ngicela ukufowethu ke ngibuze. Umthetho wakho mfowethu njengoba ungibambisa umuntu nje mfowethu. Ungibambisa umuntu othola ifoni nje ukuthatha isim card yodwa. Cha phela utheke mengathola isim card ine information enzima kabi. Kumele mengathola isim card kuphela. Awodwa bakuyazi ukuthi phela nami ngisho phela ngoba inhliziyo phela nami ayithiwa iphakelo. Umuntu engathatha ifoni ngikhuluma noGaza. Bengenzela ududuze kumoya wakho. Ngalo ukuthi ngithole isim card yakho. Ngizenzani lento mina? Yitheni lakho leli. Usho la anda ngilibala. Nawe undaba isingamike manje. Isijisi ngami. Anje. Mina ungaphinde mina ungimemezela into zakho mina ayi. Aphinde ungimemezela into zakho. Yazini. Nayi lesimkhadi vele usumnika ke seke sethatha nayo ngoba vele ngidudene rubbish. Shit.